Tandera from CMTV. So what we basically do, we test loyalty with my relationships. Ne? So we're gonna call your partner. Yeah, Yeah. Awukho sure wathi uyacabanga. Ngiyajola. Uyajola. And umuntu wakho nesikhathi singakanani nje? 9 months. 9 months. Akusasekushanyana nje. Yeah. So do you stay together? Uqina ukumbona? Last week. Last week, so you don't stay together, yavakasha. Aninomntwana? Surely not, 9 months. Okay, so uyamthemba umuntu wakho? Yes, I do. Sure. Okay, so sizomfonela sicheck ngempela ukuthi uloyal. Okay, thank you. If he is ukunika 1,000 rand ne. Manje. Hey. Okay, no problem, we can call him. Uyangisamba ne? So hamba naye 1,000 rand nami ngiyakuthenga ngimthemba umuntu wakho. Uzohamba naye 1,000 rand. Ngomfaka number yakhe. Asisi 9 months sobambe namanamba awu10 wakhe. Akumnanzi. Shikona kuyabambeka kahle. Umnanzi. Nawami yawazi ngithi. Serious? Nakibo bayangazi futhi. Akumnandi la. Ngiyathembisa shem futhi le December ngathi ngizochoppa nomamazala. Nenza ama salads. Kahle nje. Sheshe waphendula. Hello. Hello kunjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noThandeka from CMTV. Njani Thandeka? Ngiyaphila. So kule show yethu sitesta I loyalty kuma relationship. Uthi Buti wami relationship ne? eh Oh, okay. Umuntu wakho ugcineni kumbona? ngizolo. Izolo right. Umuntu wakho ninabantwana together. Wena naye. Nisho wena naye. Anina mntwana. Ninesikhathi singakanani Joel? Na 7 months. 7 months. Okay, ngidescribe yena ukuthi unjani because nginomuntu la uthi wena umuntu wakhe. Kamude. Dakde. Yeah. Igama lakho bani? Ngikakabi. Hey ngumpedi mina. Ukhuluma nobani? Ngithi ngumpedi na. Ngikhuluma okudukudu mina. So Mawuthi sorry uzama ukuthini? Mawuthi sorry uzama ukuthini ngumpedi na? Ungikhuluma nobani kahle? Nayi ngoke ngikhulu benginonela bakithi. Awusamazi lo sizokhuluma manje. Yo, mina ngazi nomuntu wami phela la.